Ulamula uSgwebo empini yabalandeli bebangabaculi, omunye-ke ubengakwezegcokama elisha, omunye ubengakwezakHuzani. La sikhuluma khona ngomhla ka-1, siphinde sikhulume nangaye-ke uBongani, umalume wabashana labana-ke ku-TikTok. La khona abafethu ebebeze bephoselana amagama ayiziswana a-strong ngale ndlela yokuthi besithinta ney'mpilo zabo eceleni ngaphandle nje kwa-social media. uSgwebo-ke ungenelele lolu daba wasethinta uNtekzo habe wakufelwa laphana-ke ku-TikTok ukuthi cha, Sizwa kithi awungisize-ke silekelela noma sibheke ukuthi ngempela yini eyonakele phakathi kwalezi nsizwa ngoba kubukeka ngazukuthi udaba labo selujulile. uSgwebo-ke akazange azapholisa mase kwenze isho ukuthi udaba olushiya luxazululekile njengoba uNtekza egcina ephumela obala ukuthi cha, uyabonga uSgwebo ngeinyathelo noma ngesinqumo agcine esithatha ukuthi akayinike isikhathi sakhe akwazi ukuthi alungise lolu daba lalezi nsizwa. Angikwazanga ukushare udaba lalabafowethu ngoba bengingafisi ukuthi mhlawumbe kube yinto ebhebhethekayo noma kube nabanye abagcina befaka ama-personal issue ey'mpini ey'fana nalezi. Yebo, khona sike siyishare izimpi zabaculi kodwa-ke kusuke kungcofana kokwandisa igame nokuthi-ke abantu begcina begqugqumezeleka noma sibabheke ukuthi ngempela basesesayidini eli-right yini, babonane noma kwenzakalani ngeqhawe labo. Isikakhulukazi izinto uma ngabe zithinta abaculi siyakwazi ukuthi sikhulume ngazo kodwa-ke uma ngabe seyithinta abantu abasuke beseceleni sisuke sesicabangela ne-reputation yabo. I-reputation-ke isithunzi noma-ke ukubhekelela ukuthi lowo muntu ngempela uyimisele kangakanani ukuthi into yakhe ingene ku-social media. Sisuke sinemvumo yonke ukuthi siyiveze ngoba yena usuke eyisharile in public, sisuke sikwazi ukuthi siyiveze ngaleyo ndlela. Kodwa-ke ngokucabangela nokubuka ukuthi cha, lento kumele ukuthi iphele nje, akumele nokuthi kuze kube into eqhubekayo fanele siyi-entertain. Angeke kuthathwe amasayidi abalandeli kuphinde kuthathwe nabasayidi abeculi, asikwazanga ukuthi siyishare ngalolo daba. Okay mntana sekhaya, ngikuphathele yona-ke ivideo yakho uNtekzo echaza ukuthi ngempela kugcine kulanyulwana kanjani. Enza sure ukuthi usulayikile-ke njengamanje, wenze sure futhi ukuthi usubscribe-ile uma ubungaka-subscribe. Uma usubscribe-ile ngiyabonga, thank you. Enza sure ukuthi uyayibuka le video elandelayo emva kwaleli ibika. Habe sanibonani-ke bafowethu. Cha bafowethu, ngisacela ukuzobonga ubunsizwa balensizwa le. Ubunsizwa sibazi kanjena-ke bafowethu. Emini namhlanje ngithola icall eqhamuka kuyena. Cha, uSgwebo sentaba bafowethu angimazi, inamba yami uyithathephi. Bengilongishilo futhi leyo nto ukuthi engabe uyithathephi inamba yami, kodwa bengingafuni ukwazi. Bengingambuzi because udaba kade eza ngalo udaba olungikhombisile ukuthi cha, uSgwebo sentambo uyabuphila ubunsizwa, akaphili ukuchwaka kodwa uyabuphila ubunsizwa bafowethu. Ngokubuka izimo bese bona ukuthi no, ziyadinga izinto ezinjengalezi ukukhulunywa. Bese ngibonga futhi ukuthi athathe isinqumo sokuthi angifonele ngoba ebona mhlawumbe kufanele mhlawumbe ecabanga ukuthi ngingaqhamuka nesixazululo kule nkinga kade efisa ukuthi ilunge. Bafowethu, la kunesimo ebesiphakathi kukamhla ka-1 noBongani. uBongani lo wase-Vryheid bafowethu. So bekunesimo nje esingesihle neze, abaningi bembe besibona la khona kade bethukana khona, la kade bekhuluma khona ngezinto kade bekhuluma ngazo. So bafowethu, uSgwebo besibona sonke leyo nto. Kodwa uSgwebo sentambo ngenxa ukuthi usondelene noyedwa walaba, uthe mayekhuluma nabo kwavela ukuthi lento abadlali njengenjwayelo la kwi-social media kodwa i-serious ngendlela eyisimangaliso. So uthathe isikhathi la wabona ukuthi mayethi uyabheka la kwi-social media, wabona ukuthi umuntu mhlambe engamsebenzisa bebuka bonke nomhla ka-1 ukuthi mhlawumbe umuntu abangamsebenzisa imina untethelele ukuthi mhlawumbe kulekelelwana ukuthi silungiswe lesi simo. So ke bafowethu, siye sasikhuluma nje kwayisimo nje esihlala phezulu kwaso osukwini lanamhlanje. Ngathi ngithatha isikhathi sami ngamala kade ngikhona noma kade ngiphuthuma, kodwa ngenxa yokuthi ngiyafisa ukuthi izinto ezinjengalezi zilunge bafowethu. Abafowethu sabafowethu mangabe sisuka la kwi-social media siyahamba siye empilweni, siye emhlabeni ku real life. Yabo, le la khona sesobonakala ipersonality ukuthi kwi-social media uyilento iyona ngempela noma sihlangana nawe. So le yanto ithi ngelinye ilanga sohlangana kufanele sixhawulane bese kufanele ukuthi silwe manje ngoba saxabana kwi-social media. So ayinhleke le yonto. So sikhulumile into bafowethu yalunga, sihlangene kuyimina uSgwebo sentambo kumhla ka-1 bese kuba uBongani bafowethu. Yalunga yaphela bafowethu, siwatholile wonke amasayidi ngoba inhloso eyenza ukuthi sibathole bobabili
kube kuwukuthi nje sithola amasayidi onke bese wonke lamasayidi siwahlaziya bese sicela ukuthi lento ayidlule ngalendlela. Sibonge bafowethu kulaba bafowethu umhla ka1 noBongani ukuthi bavumelane nathi kulezi zimo nabo balibona iphutha kulento, babubona ubunsizwa ukuthi abuhambi ngalendlela, babubone futhi ubunsizwa bukaSgwebo sentambo ethatha isikhathi sakhe esikhathini sakhe ethi ngifuna ukuxazulula lezi insizwa. Wayeselithatha lelo thuba ukuthi akwenze lokho. Ngibonga ukuba ingxenye yokuthi le yanto ilungiswe bafowethu. So okuningi bafowethu noma ngabe sithanda ukukhuluma kangakanani kulesi yasimo sesikhulumile sadlula, kuningi enisazokubona ke ukukhombisa ukuthi le yanto kamhla ka1 noBongani idlulile. Angidlali ngani, ngikhuluma ngento eyenzekile. Ngizoza ke nokunye kuseza nje okuningi okuzoba iproof nani enizobona ukuthi no kwi social media kufuneka abantu abanjena. Ngiyabona bafowethu ezweni sakhile siyabadinga abantu abanjengoSgwebo sentambo, ngoba kakhulukazi ungene kule ndawo noma kule ndima ngenxa yokuthi uzwile ukuthi indaba kaBongani nomhla ka1 iyasuka kakhulu ngegama labaculi, ngamagama abaculi. So izoba inkinga ngoba nababaculi. So ke ubone kufanele yena njengomculi ukuthi ayingenelele lento ukuze ayivale ngenxa yokwazi ukuthi abaculi, thina abaculi thina njengabaculi sidinga nina ukuthi nisisupport, sidinga nina ukuthi la ku social media njengoba nikhona nini nisuke niphusha umusic wethu. So kudingeka ukuthi izinto ezinjengalezo sibheke sibone ukuthi zingawulimaza futhi nomculo, ngoba bakhona abantu abasuke bethembile ukuthi uBongani uzophusha, uNtethe uzophusha, umhla ka1 uzophusha. So uma ngabe kukhona isimo esinjengaleso kubangwa indaba yabaculi noma yomculo, khona ozohoxa athi mina ngeke ngisaphinde ngokuphusha umculo. So lokho sekusho ukuthi sebelimela abaculi ngoba sekunqamuka umuntu oyedwa obebalekelela ukuthi kuphusheke umculo. Umculweni nje kuphushwa kushawa kangaka kudutshulwa amamiliyoni kanje kuyokhuzana kuma digital stores. Ilento yokuthi sikhona kwi social media siyaphusha. Angibonge kuSgwebo sentambo bafowethu, udlale enkulu indima kulo liyadaba lwalunga. Siyabonga kakhulu ubunsizwa. Ngithe kuSgwebo ubunsizwa yibona lobo. Ngibonga nami ukuba ingxenye bafowethu yalo liyadaba lwaxazululeka lwaphela ngikhona. Siyabonga bafowethu. Habe kungenzeka ke mlalelo wami ukuthi le video noma ama-video lezi insizwa ubuseka wabona kanti futhi ubungomunye wabalandeli babo. Ngizoze uvula khona lapha kwi-comment section ukuthi ngampela wena uthini. Kodwa ke futhi uma ngabe ningihlohla nithi cha weGuluva siyacela ukuthi usifakele le video noma ke insizwa la beyidonsisana khona ngamagama ke sizwe ukuthi ngampela isuke bafowethu. Nginesikhathi sonke sokuthi nginenzele, niyazi ukuthi nina manicela into kufanele nginenzele ngendlela enisuke nicele ngayo. Nenze sure ukuthi ke usubscribeile, walike, wakhomenta ukuze njalo uma sikufaka ama video kube wena oqala ukuthola notification, ube ne-membership la ekhaya egcwele. Mina nawe sihlangane kwivideo elandelayo. Danko.